Mbukeli, imibono nengxoxo equkethwe inkulumo elandelayo akusiyona eyeSelect Africa TV, kodwa eyalowo othintekayo kuyo. Bingelele babukeli beSelect Africa TV, igama ngikwazi ukuthi obusani ngwakamthembu bathele injabulo ihola ngozulu wakhokhela amagoshela intombi esokeni wathi umsikazi ngabe izizanti ngizalo skip uyadela ngoba uyibona inkani into yomntwana. Beka-ke bafowethu sikhona-ke la siyipholele. Ngihamba nensizwa-ke bafowethu namhlanje njengoba nazi ukuthi senza sure ukuthi siyabaletha abantu abasizayo emphakathini. Namhlanje ngizobe ngiphethe udokotela siyixoxela nje naye sizwe insizwa ukuthi iqhamukaphi yini ebasiza ngayo abantu. Dokotela asikubingelele sikwamukele kwi-Select Africa TV. Sibingelele mhlonishwa, sibingelele kakhulu isizwe sonke, sibingelele nabalandeli beSelect Africa TV. Athobeka kakhulu kuba nawe. Na umphakathi wakho dokotela, abantu bakho enibasizayo kakhulu dokotela. Sithini? Ngoba abantu bahluphekile. Yebo. Bahluphekile abantu njengoba nje ngikhona la namhlanje. Ngifisa bazi abantu ukuthi udokotela u2+2 usatholakala kwaMhlaba yalingana. Akashintshi lutho. Ngaso sonke isikhathi nje uyatholakala kuphela kwaba ukuphambana kwenamba le eyahekwayo ayisasebenzi. Manje kufuna ukuthi abantu sibatshele bagijime ngoba abantu babhizi bafonele inamba endala ibaphose ehlathini. Dokotela, ngoba enye into engifuna ukungena kuyona la abantu bayalahleka kakhulu inamba yakho bayiheka ngenxa yamandla akho. Asikubaluli lokho ngenxa yamandla akho. Abantu abanomona because kunezinto ezenzakalayo la endimeni yenu othola ukuthi babona abantu ukuthi unamandla wena kodwa ekugcineni babona ukuthi abalimaze abantu abangabasondela kuwena. Ungathini ngalonto kubabukele ekhaya? Ngicela ukuthi nje mina ngithi kubo abaqhubeke bengilandele noma kunzima ngoba khona konke sizokushintsha la emhlabeni. Okuningi sikufice kukhona futhi siyokushiya. Ngakho ngithi mina bangilandela abantu baphinde bangithole ngendlela abazi ngayo enkundleni zokuxhumana njengodokotela odumile owaziwayo nje ukuthi ngibhizi kakhulu ngobuthakathi namanje angashintshi lutho. Senguye nje umuntu obhizi ngobuthakathi izwe lonke. Namanje ngithi mina abantu abaqhubeke bangilandele bathola usizo baphile baqaphele ukuya kulaba bantu ngoba labantu bamosha umsebenzi wami abelaphi bona. Sengithi mina isizwe namanje ngoba abaningi basafonela le namba. Sengithi cha abakwazi abantu lo namba akuseyona yami yahekwa mina ngineyami engitholakala kuyona manje. Dokotela, mhlambe uzothi umuntu udokotela emayethi ngiyathakatha. Ekhaya uzothi udokotela emayethi ngiyathakatha. Uchaza ukuthini dokotela lapha? Yabona masikhuluma ngobuthakathi engibenzayo mina ngoba ukuphoqa impilo zabantu ukuthi nanoma ubani umuntu ohluphekile nokhathazekile emoyeni akaphumelele ngenkani. Manje ke into ibona abangibiza ngomthakathi ngagcine nami sengiyamukela lento ukuthi hayi uya kwa2+2 kwaMhlaba yalingana awusuku uqedile uye kumthakathi phezulu kwabathakathi ngoba mina anginaso isikhathi sokudlala. Mina ngifike ngunike lento oyifunayo ngukalela isikhathi. Ngithi mina nayi lento oyifunayo nasi isikhathi lesi ezoqala ngayo ukuthi isebenze ngaso lento. Manje ngagcine sengibiza umthakathi ngoba mina vele ke lapha ekhaya kuhambi zona izingane. Mina ngifuna umuntu okhulile engqondweni nomuntu okhathazekile emphefumulweni nomuntu okwaziyo ukuthi ufunani. Manje ke lo buthakathi bamakhona obuhamba udestroy impilo zabantu kodwa ubuthakathi obuhle lobu bokuphoqa izinto ezimpilweni zabantu kubantu abakhathazekile nabantu izinto zabe zingabalungile ngibasize baphumelele mina ngenkani. Babukeli beSelect Africa TV, ngihleli nodokotela njengoba eyichaza nje bafethu. Uyabona inalento dokotela ukuthi ema wenza into enhle emphakathini noma bekubona uphumelela bethi uyathakatha. Namhlanje siyayithola ukuthi ihamba phi kahle lento. Dokotela, kunabantu lapha ekhaya asebeyalangazelela bathi ingathi lo muntu usilethele into right. Dokotela, iziphi izinto siza ngazo uma welapha kakhulu because kunezinto zabantu ezihlukahlukene ezenzekalayo. Wena iziphi izinto ozenzayo? Izinto engizenzayo laphana ngiyazizwe kakhulu liyazi umhlaba uyazi. Lapha ekhaya sifike siphakamise inhlahla yomuntu lapha sikhuphule amabhizinisi lapha sinikeza abantu izinto ezijulile ezinjengokusika. Kukhona abantu ke abafuna izinto ezijulile athi umuntu mina ngifuna into engizohamba nayo noma ngifuna into engizoyithatha kodwa ngiyikhulumise. Mina ngibiza ngokusika leyo angibizi ngokuthwala ngoba ukuthwala kukodwa nakho. Kodwa kukhona umuntu osuka athi yena ufuna ukusika nje ayisikele ufudu lwakhe azoxoxa nalo lumenzele izinto ayifunayo. Konke lokho siyakwenza lapha ekhaya.
ngamanye amazwi nje esikwenzayo lapha ekhaya ukuthi umuntu okhathazekile nohluphekile ofuna ukuphumelela ngenkani akasondele kithi. Iyona nto engibhizi ngawo laphana. Abafuna amandla amakhulu nabo bonke abantu abanezinto sebazame kakhulu impilo abangalungelwa yilutho. Lapha ekhaya bayazi ukuthi uma ufikile ngikubalela isikhathi mina ukuthi mina mase ufikile u1 no2 sizokwenza ngesikhathi esithile. Yebo. Babukeli be-Select Africa TV, uhleli nami-ke mina bafowethu i-Select Africa TV le, ngihleli nodokotela bafowethu njengoba ngilethela yona nje. Uyena muntu engithe ngihlale naye namhlanje ngoba abantu baxakekile badinga impela usizo and iyasho ukuthi balandeli bakhe ade ningasamboni ningasamtholi emafonini, ifoni yakhe yayihekhiwe bengakwazi ukuthola dokotela. Kunjalo. Ngoba enye into elimaza abantu bathi bexakekile mase bengasakutholi wena beyitshele mhlawumbe ade ubasizile bayitshela ukuthi usubalekile uyayibona lo nto leyo. Ezinye zezinto uthola ukuthi umuntu usiyakufonela athi hawu udokotela angisamtholi okusho ukuthi mhlawumbe udinga ukubuya eze kuwena mhlawumbe khona into engalunganga ukuthi umenzela yona abona ngathi ithi wawudlala ngayo ngoba nakho wayesekukhokhela. Iqiniso limsulwa mntaka baba lelo especially kulamalanga namhlanje. Abantu uma bangakutholi efonini bazi ukuthi usubalekile. Mina bayazi ngiyatholakala ngempela kwamhlaba yalingana ejozini mina ubusuku nemini. Namanje ngeke ngithi abanye abangilandela lapha ku channel yami ku Dr 2+2 bazofika bangithole khona futhi. Ngiyatholakala ngibuye ngamandla amakhulu futhi kunakuqala ngisaqhubeka ngisalekelela wonke umuntu okhathazekile empilweni nofuna ukuphumelela ngenkani. Mina ngifuna umuntu ofuna ukuphumelela ngenkani ngiyagcizelela lelo. Ingakho ngihlezi ngitshela abantu ukuthi abantu abasukume ngoba isimo nesimo somuntu kufanele sishintshe siguquke kube yilento ayifunayo yena. Ngoba enye into dokotela le isikhathi esiningi manje sekusetshenzwa nge-social media la khona abantu bekwazi ukubona khona dokotela. Ama-product uthola ukuthi mhlawumbe udayisa ama-product udokotela yena unawo nama-product ukuthi mhlawumbe endaweni ethize nizothola mhlawumbe kwi-chemist ethize nizoyithola i-product yami noma abantu basuka la beze ejozini beze kuwena esigodlweni sakho kwenzeka kanjani lapho? Mhlolisha muhle umbuzo wakho. Mina umuntu usuka nje straight lapha khona aze kimi ejozini kwamhlaba lingana kube yilapho ke ngimenzela khona leyo nto asuka ayifuna. Anginayo i-product etholakala kwezinye indawo ngisatholakala nje esigodlweni kwamhlaba lingana kuphela ke. Select Africa TV ngihleli nodokotela. Dokotela kunephithiphithi mfethu othola ukuthi ningabelaphi bendabuko othola ukuthi zigcina sezenzeka abantu bethuke bethi ayi asisathembi. Udokotela engathini kubantu abakulonkinga njengamanje abaphelelwe yithemba lokuthi benithembe nina njengabelaphi bendabuko? Engakusho mina njengodokotela u2+2 sigadla senyama safela emazweni undaba zabantu ziyakhuluma isimakhuluma kwahlula iphoyisa. Ngithi mina abantu umuthi ukhona, impande zikhona. Uma ushayekile la ushayeke khona yebo phela sifunda ngamaphutha. Akukuningi engakusho mina ngoba umuntu into engamtshela yona ukuthi akalalele igazi lakhe. Futhi sibuyele emuva ekuthenini inyanga mawufuna ukuya kuyo engathi ungaqala uyoyicheka wena. Uphume uyohlola ukuthi lo 2+2 engifuna ukuya kuye ngabe ngiyoyithola yini lento. Kusizaphi lokho? Lokho kusiza ekuthenini uthi ufika lapha kimi usunayo vele ugqozi lokuthi lento uzoyithola. Akufani nalokho uvele nje ubone nje mina ngiveza imoto zami ngiveza lokho nalokho bese ukholwa nje kanjalo. Akufuneki kanjalo. Inyanga iyinyanga ngemsebenzi futhi idunyiswa yiyo imisebenzi. Njengoba nje bengazi abantu umhlaba wonke namanje ngithi mina ngikhona. Abantu abanezinto noma sebashayekile abanezinto ezingabasebenzeli ababona ngathi manje umuthi awubasebenzeli ayikho into enjalo. Usungakamtholi umuntu oright. Mina ngithi ngikhona kwamhlaba lingana ngizokwenzela into eyifunayo ngesikhathi osifunayo ngaso. Dokotela abantu bazothi ekhaya silangazelele ukwazi inamba zakhe manje silangazelele ukuthola ku Facebook ukuthi utholakala kanjani udokotela. Silangazelele ukuxhumana naye uma siye ejozini sihamba kanjani masiye ejozini masifika mhlawumbe edolobheni ejozini siphuma sishona ngaphi. Batshela babukele ekhaya. Alright. Mawusuka eThekwini kune rank okuthiwa kuse YMCA rank uthatha ama taxi ayibhambanani. Ufika usale eDanshin. Thaveli bayazi abantu la ngitholakala khona. Mawehla lapho noma ungabuza inkukhu ubuza ibuzo uyibona lapho. Ayekho umuntu ongangazi.
bese ngithi-ke uma usuka eGoli e-Wanderers uthathe amateksi ayibhambananga ayikho iteksi engakwazi kwadokotela 2+2 kuvele kube simple nje wena uma ungena etekisini usho ukuthi ngiyakwadokotela 2+2 ebhambananga bazokufaka phakathi ekhaya. Dokotela, siyathokoza kakhulu futhi siyajabula ukuthi namhlanje sibe nawe. Inombolo zakho esisebenza manje batshele. Inombolo yami engicela ningithinte kuyo ithi 072 737 8514 072 737 8514 iyona engitholakala ngayo, ngisafoneleka ngayo futhi u3 ekseni ngiyavala ngo6 ntambama. After 6 kangisebenzi. Asibambeni kanjalo kungashintshi lutho. Zonke insuku uyasebenza dokotela? Zonke amalanga ngiyasebenza as long nje ngikhona. Okay, ngoba kuyenzeka ukuthola ukuthi athi umuntu mhlambe efuna ukusuka eGoli ethi kuyiSunday uxakekile athi ufuna ukufika kanti mhlambe wena awukho Sunday noma usebenza Sunday, ngibuzela lezo zinto ezikanjalo. Babukeli beSelect Africa TV, igama ngikwazi wena khumbula uyasubscribe usilandele enkundleni zokuxhumana ila uzosithola khona. Wenze sure bafowethu ukuthi uyalike uyakhomenta sibonisane sibone kanjalo, kodwa ukhomenta ngendlela efanele nenhle bafowethu ukuze sikwazi ukuthi sikhule nathi ngendlela eright. Siyabonga kakhulu iSelect Africa TV ku YouTube, uyasilandela bafethu, uyasubscribe ku YouTube, usilandele ku Facebook, yonke indawo bafethu uyasithola. Dokotela, siyathobeka kuba nawe, siyabonga futhi kakhulu dokotela. Siyabonga kakhulu iSelect Africa TV. Danko. Salute.